bathi lana asicomplete isquare noma siqedelele isquare esithi 4x squared plus 40x minus 300 equals 0. Masibhale la 4x squared plus 40x minus 300 equals 0. Ebese ke ukuze sikwazi ukuthi kube i-perfect square lana sizoqala ngokudivide ngo4 yonke indawo divided by 4 divided by 4 divided by 4 ebese siphuma no x squared plus 10x plus 10x u 300 divided by 4 yamazuba 300 divided by 4 siyazi ukuthi u-neg silana minus 75 square root 300 about divide to 300 by 4 7 28 25 75 20 wehlisa usalina lutho negative 75 equals 0 nakho ke kade siyabona ukuthi mawubuka futhi nalana u negative 75 uma sihafa u10 ebese siya square 10 divided by 2 5 square 5 square 25 akona u negative 75 ngakho akuyona i-perfect square le yini esingayenza ukuze sithole i-perfect square yazi singaqala ngokuthi sisuse lo 75 usendleleni yethu sothi plus 75 ngala sithi plus 75 ngala bese sizosala no x squared plus 10x share iskala sami equals 75 ebese ke ukuze sithole le number le engiyishare isikhala la ngithi ngithe kwena uyahafa u10x lo u10 ebese uya square u10 divided by 2 about 5 5 squared about 25 ngakho sothi positive 25 lapha ya sothi x squared plus 10x plus 25 kodwa phela uyazi ukuthi into meyisiza ngakwesinxele isandla soyenza nangokusokudla isandla so lana sithe sothi plus 25 plus 10 divided by 2 u5 bese 5 squared u25 plus 25 nakwesokudla isandla kodwa kumele si-add u25 ukuze phela libalance equation yethu yabona ukuthi x squared plus 10x plus 25 usuyi-perfect square equals 75 plus 25 so u10x squared plus x squared plus 10x plus 25 uyafana no x plus 5 squared mongangithembi ungayenza ungayifactor out lento x plus 5 squared ubona uzophuma nani okay lo x plus 5 squared iko lana equals 100 ngoba 75 plus 25 100 ebese sithi ke kulo x plus 5 squared wethu equals 100 so x plus 5 equals square root ka 100 to 10 or 10 noma negative 10 positive 10 noma negative 10 uma siwa square root lama terms silawa ngala ngaphezulu ngakho sothi x plus 5 equals 10 or x plus 5 equals negative 10 siphinde sithi ke shoot lokho kusitshela ukuthi x equals negative 10 noma minus 5 minus 5 x equals 5 njalo nxese noma lana mesimana zo 5 kwa mabili amacala sothi x equals negative 15 x equals negative 15 la nangaka ama x values esamabili siqedile ke manje uma
uma ungangikholwa noma ufuna ukubheka nje ukuthi ngempela iqiniso lento engiyikhulumayo, ungathatha noma imaphi lama x values noma ungawenza umabili ebese uyoba substitute kwi-equation yethu le phezulu 4x² plus 40x minus 300 ubone uzophuma nento ngempela. Asenze ngo5 so 4 times 25 x squared to 25 5 squared to 25 plus 40 times 5 equals minus 300 equals 0 ebese sothi ke 100 plus 200 minus 300 100 plus 200 300 minus 300 u0. Yabona ukuthi iqiniso ngempela. U-x equals negative 15 uzosubstitute wena ke mina sengenze u-x equal to 5 ubone ukuthi uphuma nani.